Yazi uRisa uyisolve kamnandi lento. Uthe uma urelease ubufakazi ukhuzana wabugcina kwaba into yakhe nje. Just ukuthi abantu bekhuluma. Yabona into ayenzile ukhuzana this year from last year ekhipha ingoma album ethi Angihlala Nezingane. Ingoma yakhe agcina azashaya unyaka kumhlobo wenene. Unyaka wakhe mawuthi awubheka ubuclean kakhulu, ubumuhle kakhulu. Phezulu kwakho wonke ama-attempts imizamo yokuthi mhlambeni agqibeka ngandlela thize. Sesibonga ukuthi lento ade lokhu beyimemeza beba ngumsindo ngayo. Itholakele isikhona. Akasekho ufuna ukukhuluma ngayo manje. Belokhu kuhlekwa kubhuqwa besineka abantu. Bethu ikhandele abazana Universal washo wacima. Sesibonga wona ke uRisa ukuthi ke ukhiphe nestatement obhala lapha na Facebook wabo page ithi Angihlala Nezingane ukuthi certified gold single. Bakhiphe nje ama gold ambalwa lapha andakhuzana nembongolo yahlomula ngayo i-certified gold single. Base kuthi ijele laba i-double platinum single. Double platinum single. Sizwile ke abantu bekhuluma ke ngabantu abathize kuthiwa bayamdlula ukhuzana. Asazi ukuthi obani lapho kodwa zibe khona izinkulumo ezifuze lezi. Thina nje sikuthanda nje ukubonga kakhulu umsebenzi okhuzana wenzile ukuthi yena agcine uyena lokhu akwengamele kuthi ngesikhathi esiright ebese yakukhipha ekukhiphela abalandeli bakhe abamthanda ebese kukhipha nemonto ngesikhathi esisodwa sekuzo celebratewa sekumnandi. Uyayibona lonto le emalangeni adlule bekade enzela umfowabo into enhle. Uyayibona lonto le okwabuya nakoMagrim waperform live laphana kwi-Ricky Ross Durban Fest. Wahamba netrend laphana kwi-Mother of All Maskandi Festival. Wabafaka kulayini laphana kuyinongoma night festival ebikhona laphana. Kuningi ukhuzana kwenzile, kuningi okunothisekayo ukuthi la nalana la udlulile. Lapha nje ukuvezela abantu ukuthi abantu mhlambeni abangayitholi izinto ezinjengalezi nabangayinaki bazi ukuthi i-recognition ukhuzana uyayithola. Nabo lama page lawo abahlala begabe ngawo bechoma ngawo bekhuluma ngabo beyitshela ukuthi asebenzela bona. No, asebenzela wonke umuntu. Kube umlando lo. Hlezi imlando ukhuzana yenza usuku nosuku. Akasayenze ngonyaka nonyaka or every 3 months. Sekuusuku nosuku kunento ethize okwaziwayo ukuthi ukhuzana ilindelekile ukuthi izokhulunywa or ivezwe uye. And akasakhulumi lutho Nkosami, akasasho lutho okwangampela akasasho next. Usedila nje nalento ayenzayo kuphithizele ko Google, kuphithizele ko Meta, ama post ku Facebook ngiyakutshela wena ukuba ingxixi igama elinokhuzana lapha ngazi libhalwa ngaki ngosuku. UMeta uyasebenza wenza i-research. Abazitshela ukuthi bafuna ukuphisa lokho ukhuzana asuke ekwachivile. Okungelula ukuthi bakwenze lokho. Awuyinto enzima kakhulu ukuthi bangayenza leyo ukuthi bephikise or bezama ukucisha umlando kakhuzana. Ukukhuluma ngalento angazi noma sazokhuluma ngakho anytime soon. Kodwa nje bese ukuveza nje ukuthi hayi ba recognize lapha na uRisa ku Facebook wafaka ukhuzana emlandweni njengoba bekuyinto ebiphithizela kakhulu lela page kufuneka lezi zinto lezi. Njalo bakunama post akhishwa abanye abafana ekhombuthi kwaRisa bayathola igama lakhuzana belikhona. Sibonge ekhuzana ukuthi ubavale abantu imlomo. Abantu abaningi bavalile umlomo. Ababonanga mhlawumbe bona ukuthi ubavalile. Izinto abakhuluma ngazo sebejika in circles, sebeyarana nathi amantsheketshe abasazi bafuna ukuthini.
okukhombisa ukuthi igame yakho i-understand into yenzayo, uyazi ukuthi wenzani, into oyiculayo uyazi ucula bani, iyiphi i-target market, uba uthanda umculo wakho and udlala endaweni enjani umculo wakho ngasiphi isikhathi. Zonke izinto lezo uyazi-understand and u-aware of ama-surroundings wakho ukuthi kwenzakalani. Bangazama phela ukuthi mhlawumbe ungacula iy'ngoma ezine-trend, iy'ngoma zamantombazane, mhlawumbe ungakwenza lokho. What if awukusebenzeli? Ebese mhlawumbe isitayela sakho nendlela ukuhamba ngabe usuyayiluza, asazi. Khona vele emculweni kuya-adjustwa, awuveli uhlala uhamba ngendlela yodwa waya. Kodwa-ke umuntu nomuntu unendlela yakhe ukwenza izinto nangendlela emsebenzelayo. Bekuyilokho nje ngani zakwethu bengifuna ukuveza, sikhulume ngakho. Sibonge kakhulu lapha kwaRisa ukuthi beveze ubufakazi. Ne-defeat siyibonile emalangeni, sabona nemonto enhle kakhulu enkulu ogama lokuthiwa i-Defender. Akekho odefendayo, iyona edefendela uKhuzani. Bonke abantu bayazama nje vele kuvezwe leya monto lena, kucike kwasani. Nabakhokhelwayo abasayi bazophika bethini ngoba ilokhu ivelile i-Defender. Sawuthi kukhona ama-fog light nani akwenzeki lutho. Sibonge kakhulu ithuba, sodibana nokuzayo.